What up, good people? It's your boy Simi Temi to see Mama Awama 2000. Today, wafethu ngibhalele show host usisi wami. Ngifuna azongisiza ngentombi engayibona la etown eSithawa bebamba inkunzi. So ngayisiza lengane emva kokuyisiza kwami saxhumana nayo yavele yasuke yangiblocka, so ngifuna ukwazi ukuthi like ungiblokelana yabo sengaze ngicishe ukushona yabo ngenxa yakhe bese azongiblock egcineni akanadanki phela. So ngifuna uzongisiza futhi kahle kahle ngiyayifuna lento kahle. Ngisathi ngiyakubuza ukuthi ufuna uku-understand ukuthi ublockele noma uyamfuna vele. Ngiyamfuna vele, so uzosathola ukuthi ublokelani. Okay, it's so good to see you actually. Before we even go further, a couple of days ago, being hosted away na show yakho. Now I'm the one hosting you. Oh wow, the wheels of the bus go round and round. Njengoba usufuna igezane manje kule ntombazana ozengayo. So ubone nini ukuthi uyamthanda because nini ube victim? Mfethu nje kwavile kwaqonda namehlo ayibo lento ukuthi nje uyinto phansi bese phela lo ixoxa la. Hayi ngeke Simi. Uyibona futhi uqonda namehlo kwi-crime scene la bamba khona. Kwavile waqonda namehlo phela emva ukuthi mase hambile maphara naxosha izinto zakhe wabona ukuthi bambo lwakho ke nawe lo. So wakunikeza number, you guys were talking on WhatsApp? Yeah, sakhuluma sithi angazi noma ukuthi ngumuntu check ukuthi manje njani uyafonelana ubusuka wamvezela ukuthi usu interested kuyena ngaleyo ndlela. Sengamvezela ngasho njalo. Okay, so what is it about her that you liked besides ukuthi waqonda namehlo ngalela langa, but yini nje ekwenza ukuthi uzufuna ukufika la kwi-show uzuphatheke kabi nokuthi ublockile? Intokazi nje futhi egcwele phezulu isibutubutu yabo, nasekhaya umani ufuna ngifike nomuntu ofana naye yabo. Asho njalo ngasho so usu-ready vele ukuthi bakusuyithi ezenzini hambela kahle usuyamcela vele ngama-cows something of that sort. Ngasho njalo. Okay, so are you nervous? I'm not nervous. You think you're gonna win her namhlanje? Yeah. Okay, now you just made me curious ukuthi ngibona igame yakho ukuthi injani. So ngisafuna ukuxoxa question no akuthi ngikuthembi, but I've never witnessed you kuleso simo, so sefuna ukubonela ngamehla. Ake ngiselebe ngixina question mhlawumbe kubuza ukuthi manje kanjani njani. Cha, asamsobona intombazana ngithi awusablus awustiki Steve. Ngisablus. Grand. Usimi wama wama 2000 uthi akasablutho, but iyodwa nje ukuthi find out lokho ukuthi kuqiniso noma cha, and that is for you to stick around, hang tight, ungayindawo. Remember to follow Select Africa TV on our social media platforms and subscribe to this YouTube channel if you haven't. Let's go check out the girl. TV channel and akukho umunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Hey, akubande eThekwini uyatonywa bayishela uMamfisa, but you know what? Mhlawumbe khona kuba nenhlanhla namhlanje ehambela esemjumele esebanjiwe esekhandishiwe. Igama lakhe uSimi, kanti nguyena osibhalela on the show namhlanje. Sengasize simtholisa amahle kuyena crush yakhe afuna ukuthi avuke ngayo this festive season. Greetings! Oh, festive greetings! Sister season to be jolly and stuff. Hello, hi, Kamalan Busine, Goranene. And I would like to welcome you to the show. You are watching I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. I'm out at the Next Chapter restaurant on 167 Florida Road. Jegen Joyelo, Izohlanganisa, potential couple. Abancane namhlanje into angazi noma kanjani, but so bona sasibona ngicela ukuthi ungilandele, and while you follow me, remember to also follow Select Africa TV across all social media platforms. Subscribe to our YouTube channel, turn on your notifications so that njalo mangabe sizoposta Tuesday uzoba nathi ungasalele emuva. And speaking of ukusalela emuva, angeke ngithande ukuthi usale, so njengamanje khona njalo ngilandele sobona ukuthi kudese namhlanje kuzohamba kanjani. Let's go.
Mbukelwayo iSelect Africa TV ngihleli no Amahle njengamanje kuyena ke obhaleliwe. Uyaphila tatewethu? Ngiyabonga sami. Ngiright wazomuhle and I love your dress. Ngiyabonga. Igama lami nguSiningi wakanene ngiqhamuka kwicompany ekuthiwa Select Africa TV. So ngikufonelile ngakufaka ama mic ngathi ngicela ukuthi uze la but awukho sure ukuthi uzowenzani. Just to make you at ease. Someone wrote hayibo isiphi manje lesingise ngisikhuluma la uthisha wami English uzophatheka kahle. Someone wrote to the show wacela ukufuniswa wena as a girlfriend. So someone has a crush on you. Angeke ngikwazi ukuthi ngisho ukuthi ubani. That will ruin the surprise. Uzombona kodwa ngoba ukhona naye around la. Ngazubani ke lo? Ayiphule kuzofanele manje like manje uzofanele. But I just wanted to check with you qala ngikucheck ukuthi right yini can you continue. Angifuna ukuthi kobe mina ngikufonelile. Mase ufika la usuhlala nomunye umuntu ongamazi ngcono ngikwazisa ukuthi uze komunye umuntu so that. Yebo crush on me. Yeah, indaba ungakhola ukuthi khona umuntu onakhashi kwani? Hayibo, kanjani manje? U-attractive nje bazohlala kanjani Mina bengakhaya? sengifuna ukubona ukuthi ubani lo ucabanga. Uzombona unayi type. Ngifuna ukwazi ukuthi uzophoxekani uma ukuthi lo muntu engize ngaya kusilo umfuna yona. Ngathi ngaphoxeka. Night time kahle kahle. Khona one-crush kena njengamanje. Hawu ntombazana Anginayo crush. awunayi crush. Anginayo crush siyami. Okay, so umuntu onjani ongathi mayifika la mase uthe ngeke usufuna ngisho ukuhamba ke manje. Yo. Ngingasho futhi ukuthi nginayo type. What's your type? Ngeke yabo makufika umuntu oyislender angikhumbuli ngibona umuntu oyislender ongaba necrush kumina. Awuthandi land? Ngeke abo skinny guys. Thanda iskora noma uchubby nika. Ngiyabona nje. Sexy chubby nika. Okay. So ukuthi slender ke lesesilana? Suthi vele sekubhedile. Sekubhedile kodwa phela sizothini? If he ticks all your other boxes, like in terms of personality, the way he handles finances, the way he handles conflicts, uyathikha wonke ama-box, but thinking ukuthi uslender. Uzomiyeka still? Kuyaxoxisana phela. Kuyaxoxisana yebo. No, it's cool. I'm just checking with you. Usurendi ukuthi umbone. Are you nervous? Are you excited? Are you just curious? Curious. Curious. Okay. No, let me bring him through. Angifuna ukuthi ngimoshele isikhathi because ngiyayibona curiosity is about to kill the cat. Yeah. So ngikwenzela izinto zibe lula ngimlethe umuntu esizengayo. Let's. Maku intombazane uzoyenza njani? Uyamdlala uthi Nasemandulo. Umdlali? Hawu. Hayi ngiyazibuzela. Kanjani manje? Sifika kanjani lapho? Ngiyafika 2025. Everything is possible namhlanje. Siyami ngingaxoshwa ekseni mina. Ekhaya. Hey, lo mthetho lo abawudlali. No, it's cool. Uzombona umuntu ezizengayo zonke lezi uzostressa ngazo umise la. Yabo nje bangizosukuma manje uzohlala yena. We're doing this? Hayi akaletho. Alrighty, we are bringing the person obhalile out. Eagerly waiting this side. Angazi ukuthi ngakuwena unjani ukulangazelela nokujaha ukumbona umuntu. Ne-reaction yakho ke nje uzoreact kanjani mangabe sephumile. But we are about to find out all of that in 5, 4, 3, 2, and 1. This is I Have a Crush on You. So, Njama. Right? I hope usangikhumbule. Yasikhumbulise ngokuthi ngasenza kwena. Kasibani futhi. Into engayikhala ufike endlini into engingayikhala ngiyabonga kakhulu yabo ngalolu suku angazi ukuthi ngizokwenza njani ngase ngithi nje yonke into ilahlekile manje yabo. But like I feel like awujabulanga ukuthokozelanga ukuthi ngikusize ngithanda. Angithokozelanga ukuthi ngikusize. Ungisize. Of course ngajabula ukuthi ungisize ngabasendi ukuthi mhlawumbe angijabulanga ukuthi phela ngibona ngathi like ovela ngizike ngawo ukwesigane singazi noma usungilelani
emakhunsheni into eyenza ukuthi yabo sizibane zifike sizibane angithi phela mina ngangazi ukuthi uyangisiza yabo ngase sengixakeka manje mase kukhona enye inkulumo ekhamba ngayo ngalokho yabo basho ukuthi nami ngicabanga ukuthi mhlawumbe uya-understand ekuthenini mhlawumbe ngesikhathi uzawubeka isitori sakho nami cha phela noma ngizizwile kodwa ngeke ngizwisise kahle ngoba phela nginomuntu angeke ngikwazi ukubheka kanjalo nomuntu yabo abantu bayasizana la emhlabeni akusho ukuthi manje simele yabo manje mina-ke ngathini njengoba ungamuntu ngika manje uzoqhubeka nodaba lapho abasekuqaleni sangazi indaba ungathi uluphathisa amahloni nje noma vele nje phela nagcina ukuphuma nayo fana imikhwela angikho nje ukuthi angazi indlela ogqoke ngayo namhlanje enjani indlela ngigeze ngani angizo ngigeze ngani ayibona igeza ngamanzi ufuna ngotshizi hayi bo oconga kanjani manje yini oconga ngiyahlowa shuthi phela uma ukuthi into yakhona-ke awusho kahle kahle sizeleni nawe no silapho esifuna ukutshela ukuthi ngizizwa kanjani nawe usaqhubeka nasekuqaleni ingaze noma uzongibloka uzongiblutika ngikunika ithemba esitorini sakho usiqalile ekuqaleni kusanje ngoba kunjalo nomuntu so yabo angikwazi ukuthi ubani indawo nginomuntu serious ya ngiserious kamhlonipha futhi yabo mina ngigive up nje bese ngiyibona nginawe uzibona unomuntu ngithi mina ngivile uzongilinda uthini kimi kahle kahle ungilinda ukuthini uzube ngathi uzube right ukuthi yabo ayikho into enjalo ayikazi nje yaze yaba khona ayikazi yaba khona ngempela nje Wathenga imoto ngenxa yokuthi angazi into esenzakalile ngaphezu manje vele wena wawungisizela ukuthi usazophinda uhambe ungifuni ukuthi phela uzongilethe la mina ngachazwa wena yabo into eyenzeka lapha ukuthi awubonanga inkathi sekuyizinto zakho phakathi indlela esayixoxa ngayo kwaba ngathi hayi wena indlela esakubana ngayo konje lapha nganginethomba yokuthi abantu abafana awunendlela esibhekana ngayo wesibonile awubonanga njalo sithini isitori sakho mina kuthi angicapha ukuthi ngiyafuna yabo angitholakali utholakala uzotholakala ekhaya ekhaya ngiyakuzwa angazi noma kuzungi-understand kumele ngize ngikushintshele njengala maphara ekubamba inkoni ufuna ukushintshela mina manje ukuze ngi-understande kangcono uku-understand yazwakala yazwakala ukuthi ayikho leyo nami ngeke ngikuforce yabo kodwa uyangifuna kodwa futhi awufuni ukungifosa kanti kunjani la emhlabeni thina phela sazi ukuthi lento osuke ifuna ngenkani uyayithola njengoba ungaboni ukuthi ngifuna ngenkani ngenkani futhi nanokuyeka angisho ukuthi mina ngivumelana nawe kodwa phela nawe ngiba nalowo angazi uke wangibuza ukuthi ngigeze ngani mhlawumbe yakugcilaza guys kanjani ngathi nabahloni futhi uyacipha ngingathi usule ngamanzi egwini ayibo ngamafutha egwini ngiyacipha mina ngiyakungani kawunga awe ma ngiyathanda ukudla ngibona nje manje ngikhona ke lo
Kwenze njani? Hayi lutho. Usakungicala ukutshela. Hayi lutho. Yini ngibona? Ufuna Kanti umuntu akasabuka yini? uyabonga. Namanje angi-understand ukuthi Ayi nawe mfethu uhlezi ubaba. ngiyababa. Ngingathini like ifana nobaba ehlezi phansi uhlezi ubaba. Hayibo. Kade njalo. Awungizwanga. Awukho wena kusama punchline engadedelayo like vele ungihleke indawo. Ingoba njengoba ngiye ngaso ukuthi Hayi ngi-understand lo. manje ufuna ukungena uzo-understand. Ya ngifuna ukungena ngizwane nje. Uzongi-understandisa Ngizoku-understandisa kanjani? futhi lo muntu. Hayibo, ngeke ngize ngi-understandise ngomuntu ngiyamthanda. Ngiyarazi. Nami ngiyashaya nje nami. Manje mangizwele ukuthi ugcineni uyishaya nami. Yabo ukuthi uNkulunkulu nansini wayedalile khona nomuntu wakho. Wayezoba khona ngaleso sikhathi kwenzeka usho ukuthi ukhaya naso isikhathi sakho. Kanti feel ukungenza ngifile bad ukuthi Angikwenzi phile. Ngiyathi mina ngithunyelwe. Ngiyakwenza. ukuthi ufuna ukukhona yabo ukuthi wangisiza. Umningana nanehaki nayo yaso. Just ubonga. Ngikunike ihambo. Siyathanda ukuba sinayo. Yini ethanda ibona? Ngokubonga ukuthi wangisiza futhi uyangifuna. Awungibonga nje ukuthi ngiyenze ubuntu kuwena. Sisiphiwo sami awusiza vese. Ukuthi namanje ngisabile ekutheni Uma umuntu wakho mengasafike la manje neyajola 99 ngenze njalo. Hleli kanje besethi ungamtshela ukuthi ngiyacabanga umuntu wakho. kokunye phela into engingayikhala kodwa uyicabangisa Awusengiyacabanga. Wena uyenze njani? Kanti wamhlonipha nje ngendawo ngimhloniphela. ngimhloniphelani Yini phela sayidala? wayengekeza benami yonke indawo bangabantu makhaya naye abe khona Yini? every day sezihleze khona zilandelana kanje Angazi ngiyakubona hamba naye. ngoba mina nawe sikhona kanye Ungayiviwa iy'tetha zakho kancane kodwa ngingazi nje ngibona i-postile zakho. phela ayikho iyona engekho manje akusho ukuthi kumele ngihambe ngifike la sipostana khona Impostani ngazi. angisho kanjalo Yini ufihlela? Nayikufihle. akemfihli Nayikufihle. Awufuna ukuthethisa. hayibo Hayi kukahle ngithintela niyitshela ngiphandla manje abafana yini banalo abafana. abafana umsizile kodwa usungilethela uzongithuthana Ngiyakubona. usirias Serious.
Mina ngeke ngikwazi usohluleka ngoba inhliziyo ayikhola ngeke zithande Awuncenga ngishikilise. Manje kade ngincenge. Ngiyadedela. Nawe kade ngincenge nje ungasebenzi. Angisho ukuthi noma ngangishikilisa ngithumela amagama amakhulu Ileyo nto ke ngiyabonga kakhulu indlela owangisiza ngayo ngalela langa. Akusho futhi ukuthi angivumi nalo intombi awuqondi. Kade boy. Kumele ngizenze njani ukubona ngemisela. Okay, ngizabolekisa uthi yamngane yami ukuthi ngizochama. awubolekisa ukuthi ngisazothi ngiyabuza ukuthi sikhona ngena. Oh, ngithanda imali. Angisho ukuthi ngithanda imali yabona kungenza hawu kahle. Sabe ngibuza ngithi phela umuntu kumele akunakekele. Nginakela ngani? Awunawe wena abazali, awunawe ubaba wena unginakela. Ngiyakhula nje kumele ngibe ngokwami nami hayi from abazali ngiyenza ngoba usengale ngalomqondo wami. Phela futhi uvuka in-future Yabo, so wena ngisho ukuthini? Ujola noma nalo muntu ojola naye ujolela ngoba enginike allowance noma iy'mbali lutho ngayithengi imbali. wathi futhi wena uyinzalo yakujena Yeah. ngenisela amanani amangaphi. Into yami akufani nayangena amadawa amancane. Manje uzodla wedwa. Nawe ngithi ufuna ukwadla nawe nje uyitshela ngami. Phela usike wayimosha uyabona. Ngiyimosha. Waba ne-red flag manje wathi usudibone umdlalo wakho. Sengizothi-ke mina manje. Oh, yona reflect yami. Awungeke uze unginakekele wena. Hhayi. Oh, yizo leyo. Ngisho ngathi ngimuthi. Waphela sile generation ethanda ukubathi. Asimuthi. Okay. Indawo utshethe iphume ekhaya ukuthi anginayo imali. Ngiyokwenza. Amadawa. Akhona amadawa. Ungabona. Sengibonga ukuthi nje kuthe uma ngihlalisa phansi khona ukudliwayo waphela bese lesixoxo singahlali. Manje uyangipamphela noma idlisa kamnandi kanje. Ngathi ujwayele igwinya naPerez. About ngijwayele igwinya. Ngathi udlale Perez. About ngijwayele igwinya. Udlale. Udlale nunga o. Ngiyapheka. Igwinya-ke. Ngidlule nini ngizothatha iplate lapha wena. Ngidlule nini ngizothatha iplate lapha wena. Phela lithathwa umuntu esemkhulekele ukudla. Ngizokunika Ngizomnika kanjani? ngizokunika kanjani iplate? Unginika nje iplate. Manje ubongispoila ungilethele iy'mbali wena ufuna iplate. Angisacela into encane kanjani. Ngathi iyabhidana ngempela yazi. Hey, ngiyanisaba ukuthi yahlala ifunani. Akusekhona-ke. Akusekho. Bengikuthembile yazi. Mina ngingacabangi ukuthi ile nhloko eyona. Angibona leyo nhlobo mina wena uyibeka Uthi igodile. Angidwani igold digger uyibeka kahle.
Ngoba wena nje ngeli futhi ukuthi umuntu kanjani uzophatha kanjani. unani uziphatha kanjani. So wena wazi ukuqoma nje umuntu just umqomela uthando lakhe utshengisana. Uthando luhamba lodwa. Uthando kumele lambela. Sizophila ngayo. Nje ngiyasebenza. Uphila ngayo. Ngemizamo yami nangomthandazo kaNkulunkulu. Angithi nawe ngeke ufaze ungenamali. Ya vele ngeke ngithethe umuntu ongenamali. Wena uthola malini? Umelani Wena uthola malini ngenyanga? Kulo mbuzo hayi leto. phela ngeke nasebhayibhelini Akunabazali kodwa babezitshela ngamuze kube ngiyitshayile ngayo ukuthi wena umzele ngomuntu ngoba nakho bakusiza ufuna something in return azi ngayo. Akukulungeli ngempedela. Ngempedela. Angibambe. Kodwa ungangiyeka amaphara ephinde ngibamba yezo. Ukuyekela wena lo. Yazi ngoba nesona. Isono sana. Wena usibona isono lento yenzayo. Manje ngivume inhliziyo ingakuthandi. Hayi mina ngithi futhi ngiphi isikhathi mina nawe sikwazi ukutholana. Uzohlukumezeka. Mina ngithi asithi ngiphatha. Cela ukuniphazamisa. Ngiyaxolisa abantu ukungena indaba but ngifuna ukucheck ukuthi ni-right yini inganihlanganisi bese ngangishiya kanti sekunenkinga. Anidli kwayi? Akulula ukuthi kumathithazi. Hamba kanjani kodwa conversation? Niyazwana? Nkosi yami. Akumlungele zini sekufinal noma kumlungele zini akaqhubeka azama afake ipressure ukuthi nikulungile. Ngathi iyadlibala ekufakeni ipressure. Yo, Simi. Into yakho uzizwa kanjani? Angazi ukuthi ngathi ngizizwa kanjani. Singesona ukuthi ngibhaleleni ngizongigabhisa eTV nje. Yebo phela i-risk iyathathwa umuntu. Like i-risk iyathathwa. Yebo akumayi nokuthi uvalelile. Manje phela impilo. So that's why wafuna umphefumulo. Phela uyazi nawe. Kahle Or even worst case scenario khona uzoshona. Kadutshulwana manje abantu abadlali. Ngiyambulali eqala umthida wakho. But you can't say that on national television. Wena ngenza noma yini. Not that. Angazi No. ufuna ngize ngimtshengise nje. No. It shouldn't get to that point. No. I would never advocate for that. So, uthinike Simi ngempendulo yakhe. Sayiki tengizoyenza. So uzo give up nje. Maybe next time. Okay. No. Thank you so much, Amahle, for coming through and giving us this catch-up. Simi, I'm sorry it didn't go out ngendlela explaining ngayo, but I'm also happy with the way you are dealing or the way you are receiving. I mean, yes, I got good news. You are Korean, all right, but you are handling it well for Mundo Korean. That's what I'm trying to say. So thank you for believing in us. No, just trust that you was expensive. Senani, yeah, it's like for win some, lose some. It's a gamble.
ngathi awukholwa manje ukuthi kunangile indlela kubuka ngayo ngathi sazothi nawe uyadlala eyi anginishiye bekufuna ukuthekha lokhu sini-right Sakumazi umuntu okushaya ngepani eli-friendly ebehleka kodwa baba there's no need to be rude ne there's no need to be rude you can do it ngendlela e-nice akuxatshelwe nede nje asifuni into efanayo no anginishiye guys enjoy your food ngoba bengingakadli vele I'm hoping njengoba usugobisha usazokuza ukuthi kumnandi athi ungahamba nayo usayodlela lela you're such a soul loser what sorry uthe uSimi uyaqala nganosisi ibona ifani eli-friendly kwazwa kuhlungu umoya wami uphansi on behalf of uSimi but that shouldn't deter you from writing to us number wena bazokukoma ngebekushaya ngepani so please do not hesitate to write to us on the email address down below ungitshela ukuthi ubona okufunayo what's by me maybe he or she could be your Christmas present. Thank you so much for tuning in and being a part of this episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. Remember to subscribe to our channel and follow us across all social media platforms. But number one, Manje, it's time for me to love and leave you. Kamalang Muslim Wagane. What am I going to say? I'm with Adama 2K and Nami D2K, the Love Doctor or the Matchmaker. From the next chapter and Select Africa TV, this is how we sign out. Merry Christmas, Happy New Year from the team. Please be our best friend. Who's the next chapter? Thank you. Bye.